Uzokhuluma nawe kuyithatha kama uphasana ngiyodaba ulamaphupho eqinisekisa ungifonela kuphela ungangitext WhatsApp. Subscribe like le video le sibheka udaba la user awushuta kanali igama kodwa kuyangiqala njani abantu bebe ku YouTube ngabe namagama ulisa ubona baba usho ukuthina uphupha ushukela njengesipho mawuvula ushukela omhlophe asithi number 1 uphupha la ushukela kuwuphawu kakhulu ba ubona lushinhlahla lobuyiseka kanti lungaveza ushukela ungawusho uthando ungayishintsha abulu ungasho ukuphulukiswa futhi ungakuvela uma kukhomba ukuphela kweinkathazo nosizi ungavela ukukhomba ukufezeka kwefiso noma ukuthola amathuba amahle. 2 futhi uphupha ushukela kuwuphawu hluma ubona lungasho nje ukuthi idalo zakho zimsulwa idalo zakho zihlambulukile uma umhlophe kusho ukuthi uPaul ngavela ukuthi umuntu osanda kwenza inhlambuluko yedalo noma uhlambululo yedalo noma ugeze idalwa zakho la ukhona usubona ushukela omhlophe kuqinisekisa ukuthi lolu hlelo lokuhlambulula lokugeza luhambe kahle. Number 3 uma ushukela kuPaul hluma ugcwele iphakethe uyisaka noma indishi noma ugcwele la usubona lusho ukuthi ke ungalindela ukwenza inzuzo nokungena nje kwemali eyanele nefanele. Number 4 futhi uma ushukela kuPaul oluhluma ukhiqiza uwakha uwenza lusho ukuthi inhlelo ungenza umuntu onenhlelo enkulu futhi okuzodinga usebenze kanzima ukuze uyifeze. Number 5 futhi uphupha la ushukela uPaul hluma uthenga lusho inhlanhla namandla nomfutho noma oqala umklamo noma uqala ibhizinisi elizophumelela liphinde likwenzele inzuzo. Number 6 futhi uphupha ushukela kuPaul hluma uthenga noma belusho ulindele ukuthola uthando noma kungase uthola into empumelelo izofika kuwe ngoshesha ngokuthini landlo imali. Number 7 mawubuka ushukela kuPaul isithatha njengolubu uma uchitheka ngisho ukulahlekelwa okukhulu noma ubanjwa ukugula yabo. 8 futhi la uma ushukela kuPaul uma uchitheka ungabeli ukhombe la ukuthi sukuzohluleka emhlophe uzoba nokuhluleka okuncane kwezebhizinisi noma emklameni kodwa kungeke osuku uzokwazi ukuxazulula kalula futhi ongeke kube ukudala umonakalo omkhulu ebhizinisi lakho kodwa kungaphinde kukhombe ukufekela kweinhlelo zakho othandweni yabo. Kanti la sesikhuluma ukuthi ke ngoba futhi ushukela kuPaul uma ushisa ngoba lo usho ulindela ubudlelwane nothando olusha kodwa uzokuba nenkinga noma uthando lakho uzoba nenkinga. Noma uzoba nenkinga labantu ensondelayo nabantu uphila nabo. Number 10 mawuphupha ushukela kuPaul uhluma ufaka etiyeni lokho kusho ukuthi ke maduzane mhlawumbe uzoba nesikhathi esihle esimnandi esigcwele injabulo. Number 11 mawuphupha ushukela kuPaul oluhluma uthengisa lusho ulindela ukuphumelela nokuceba. Number 12 mawuphupha ushukela kuPaul oluhluma udla lusho ukuthi konke kuzohamba kahle kunaloko obukulindele wena. 13 mawuphupha ushukela kuPaul uhluma uphiwa lusho inhlanhla lusho ukuthiseka lusho lokuthola uthando noma ngahle uthola uthando nokuthi unomuntu ongenzeka mhlawumbe ukhathalele futhi ufuna ukuzuza inhliziyo yakho. 14 mawuphupha uPaul udle futhi bawusebenzisa kusho ukuthi nakuba ungeke ube nemali yanele lokufeza izidingo zakho kodwa uzokuba nayo injabulo nokwaneliseka nje empilweni. Siyabonga kakhulu besibheka ushukela oyinhlanhla ushukela ikhathi ezimnandi ushukela into ezinhle. Siyabonga kakhulu kwabanye ushukela ungakhomba isidingo sokuthi kabenze into eyiladi into ekuhlambulula idalwa. Siyabonga kakhulu.